ngendlela efanayo. Alikho iphutha ekuthenini ube i-ANC ngawe i-ANC, nathi sinamaqembu ethu ezepolitiki. Alikho iphutha ekuthenini ube i-IFP makuwukuthi i-IFP. Iphutha ozolenza ukusebenzisa inhlonipho esikunikeza yona ebujongweni ukusiholela kwiqembu lakho lezepolitiki. Okokuqala lokho. Okwesibili, ubunsizwa thina sibazi ngenhlonipho, kungakhathalekile ukuthi omunye umuntu ungaphesheya kwakho ngokombono noma ungakuwena. Ubunsizwa thina busikhumbuze uZulu namanoni akhe. Elinyeke lamanoni ileli lokuthi ngisho ngabe kuthiwa unamandla angakanani, awunawo kodwa amandla ngaphezu komuntu omdala kunawe. 2, awunawo futhi amagama okumbiza ngendlela ekhombisa ukuthi usuyamehlisa kwisigaba sakhe seminyaka. Nina nisifundisa ukuthi umuntu omdala ngisho ngabe kuthiwa udakwe wagxoba, kuxolisa wena kuqala uthi awubaba nalo unyalo lami selingene ngaphansi kwakho lakho uthi ukulisusa umuntu omdala ungadinga ngithi uqhubeka. Kube ubunsizwa buzenza ngathi uyisilimanyana noma ungesona. Ayikho into ebengiyithanda futhi ngisaqhubeka ngisayithanda ebiyenza uSibali lapho uphakela umthakathi uma ezotalabha labo angavumelani nabo, kodwa aqhubeka ababize ngabahlonishwa. Athi umhlonishwa uSibanibani ushaya eceleni uma ethi umhlonishwa uSibanibani ubone ukuthi abavumelani impela kodwa akalishile eceleni lelilani lenhlonipho. Manje ke yilokho thina vele ke sikwaziyo ukuthi asilwi nomuntu, silwa nesenzo. Kamuva nje inkulumo zenu sezinakho ukufuna ukuyisusa lento enhle esinazela yona yokuhlonipha, yokuphaphatha kubantu abadala. Akuphoqi ukuthi abantu abadala vumelana nabo, akuphoqi ukuthi nize nibe seqenjini labo lezepolitiki. Musana ukuyivumela ipolitiki ukuthi inidayisise lenhlonipho thina esinayo nokuniwonga. Hayi ukuthi khona inzuzo eniyitholayo ngale politiki, ningangizwa kabi. Nami kunabantu abaningi abahlala bengisabisa lapha athi umuntu wangiphoxa amavundla ngendlela ebenguthanda ngayo sengizophuma kona ngithi hayibo nangumuntu nobanhlonipho kwenothanda beyazi ngilubone bengithanda nje khona escreenini lapho. Angithi mina le nhlonipho yethu kukhona ukudla okuthile ekubeka etafuleni kinina, kodwa ngithi mina kunalesi sigaba bese enginibeke kusona kuzina namhlanje engicela ningasisusi, ngoba lesi sigaba ngisibeka nje ngedwa. Nginabo bonke labafana nabancane esinilandela nabo ngemuva esithi isibonelo kulento yokufuna ukunizwa. Kodwa uma uke waqala wakhuluma igama elilumelayo kumuntu omdala, angikhathali ukuthi uyabheda lo muntu noma akabhedi, wakhuluma nje igama elilumelayo uvusa izinto ezithi awu hey ageja kuphuti yabo. So ke lokhu ngikusho angifuni ngisho ukuthi ngithi ubhede phuphuti, angifuni ngisho ukuthi ngize ngithi abekukhuluma kuyiqiniso noma kungamanga. Angikho lapho. Nawe futhi bawukhomenta manje ungakhomenta ungangezi ukuthi ngithini. Mina ngikhuluma ngokususa inhlonipho kumuntu ongavumelani naye. Okokuthi ke benikhuluma ngani ukuthi sithini isihloko ileyo nto. Ngiyafisa bafethu anive ningigqokisela kahle ubunsizwa. Ngalendlela ukuthi kwayithina siyesaba ukuyibiza ngeinsizwa uma sibuka nina, ngenxa ukuthi ubunsizwa niphakamisile nabubeke esigabeni esikude ukuthi singafinyelela nanoma ubani. Nanoma sikhuluma amagama ethu sesiyawahlola ngoba sizama ukufuna ukufana nani ebunsizweni. Ningavumeli ipolitiki iningene ifike inisebenzise ngendlela enidayisisa lokho kuhle sinazela khona thina Sibali, thina Mchunu. Lento ukuthi siyalala namhlanje siyanihlonipha ngendlela enikhuluma kahle ngayo nangendlela isikhumba senkabi yakithi enisiphethe nenisibambe kahle ngayo. Ayikho into engiyithanda njengokubona Umchunu ethithiza uma ekhuluma nomuntu omdala kuze kusho mina ngithi waye nje naku umfana wakithi kwaZulu esasikhula naye wayenza nje uma ehlangana nabantu abadala. Kungakhathalekile ukuthi labo bantu abadala uyavumelana noma akavumelani nabo, uyathithiza mawumfana uhlangana nabantu abadala. Ngisho ngabe abadakwe kanjani nina nisifundise lokho. Kamuva sekuyini enithatha amatshe nijikijela abantu abadala nibabize ngamagama. Angitsho ukuthi ngithini, angilona lolu hlobo lobantu abafuna udumo mina olungeze kungisebenzela ngalutho nje. Angiyena umuntu ofuna udumo olungayindawo mina, futhi angizami nokuphakama ngani nokuthini. Ngiyanihlonipha nje futhi kakhulu, futhi nani niyakwazi lokho ukuthi ngiyanihlonipha mina. Anginanzuzo ke futhi nasekunganihloniphini. So ke into engiyithi mina ngisacela abafethu nisenzele yona. Sinifake eqoqweni leingqwele ezisimele kahle, ezikhuluma kamnandi, ezisifundisa inhlonipho yomuntu omdala.
musani ukuvuma ukuba sinikhiphe sinifake eqenjini labafana abajikijela abantu abadala ngamatshe bakhulume nabo lento esijwayele ukuyibona eParliament. Ilungile mayise eParliament kubukwayo eParliament, kodwa tholani indlela yokuthi nikusho konke enifuna ukusho kunoma ubani including nabantu abadala, kodwa ningayisusi lento yenhlonipho. Iyona mina eyenza nginihloniphe ngale ndlela enginihlonipha ngayo. Uyayibona into engisho nabaningi ke futhi ngicabanga ukuthi la sithwistana khona, sithwistana ngesikhathi usufuna ukungenza iANC ngenkani, usufuna ukungenza inkatha ngenkani, usufuna ukungenza iEFF ngenkani, usufuna ukungenza iDA ngenkani. Ngeke